Igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqoya lebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa lamentshise ithuluza ngihambe nalo ngifice ensimini uqama uxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengeda ngabani ngonokubhajobhajwa ayikhulule ngumfoka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje. Ya mhla ka-31 zonke indlela wonke umuntu onomakhandakhanda awuphathe umakhandakhanda wakhe afike nawo la enumber 44 Rocky Ridge Road Hillary noma angene nge-address ethi number 34 Limba Street Hillary awu2 umuzo nama-address amabili madoda number 34 Limba Street no 44 Rocky Ridge Road ungena komgwaqo uthandana umuzo nama-address amabili. Yane ya sashuba isimo indaba yokudlula kaMampintsha emhlabeni umculi wekwaito uMandla Maphumulo ingayithathi kancane uthe edlula uMandla Maphumulo kwaphinda futhi kwashayeka no Elvovo Derango ithathi kancane sithi emndenini wakaMaphumulo sithi rest in peace kubaba nakumama kaMampintsha. Siphinde sithi enganeni yakhe engalitholanga ithuba lokubona nelokukhuliswa uyise sithi boy uzokhula mfana. Bathi ubani uSponge uzokhula Sponge. Baningi abakhulile bezintandane nawe futhi Sponge nawe uzokhula and mawuso ukhulile uyoqhubeka ekubeni iqhawe njengoba baba wakho kade iqhawe. Tshelwa yimina ke ngiyazi le video yahlala uyothi usumdala uyayibona le video Sponge mfana. Uyibona le video Dudu kumndeni wakaMaphumulo baba nomama kaMampintsha. Mase ngithi kuyindodana kaMampintsha ngithi uzokhula boy. Uzokhula boy. Kumama kaMampintsha lento iyohlala iyinxeba njalo. Kubaba kaMampintsha lento futhi iyohlala iyinxeba njalo.
ubaba kwingane kaMampintsha lento yohlala iyinxeba njalo. Dudu mina ke mangikhuluma ngikhuluma ilanguage yaka spiritual, ngikhuluma ilanguage yokudlala. Angizile mina ukuzodlala la. Njengoba ngiduduza kaMampintsha, ngiduduze ngisho uma wakhe, ngisho ubaba wakhe, ngisho ingane yakhe nodade wabo nabafowabo, ngenza okufanele. Ngenza okufanele. Ngenza okufanele. Ilonyaka siyovalwa umndeni usaphatheke kabuhlungu umndeni kaMampintsha. Ingonyaka ozayo uyobe usaphatheke kabuhlungu futhi. Ingo 2024 uyobe usaphatheke kabuhlungu. Ingo 2025 uyobe usaphatheke kabuhlungu ngendodana yakhe. Ingangithi ududu lo oyinguna phakade boze nabo bahambe emhlabeni bephatheke kabuhlungu. Futhi lento ukuthi angingakhulumi njengaya ngoba ngiyabona ukuthi kwenzekeni mina. Ngiyabona ukuthi kwenzekeni. Ngiyabona and ngicela abantu kubalungisa. Ngicela bawususe lo mqondo abathi uMampintsha ulinyazwa ama drugs. Cha, akunjalo. Anginjalo. Abakususe futhi ukuthi ulimazo utshwala. Cha, anginjalo. Ushawe isilwane. Ingqinamba mawushawa isilwane. Isilwane siyaye sibheke ukuthi siqhamuka kuphi. Bheke siqhamuka kuphi. Sishaya nje intuba yokushaya siyithole kanjani. Ukuthi nakho ngipublic mina bengizoveza yonke leyo nto leyo mina. Bengizoveza yonke leyo nto. Hawu King Bhaka, yini ungasho ukuthi phela uMampintsha ubekade eshadile, yini ungathi unkosikazi wakhe uBhebso uDumo Dudu kuyena uBhebso Dumo, yini ungathi Dudu? Ngingasho mina ukuthi Dudu uBhebso Dumo ukuthi ngisalimele emqondweni. Ngisalimele. Ngingasho ukuthi Dudu bengangithembisa into eyi1 ukuthi at least uyophela u4 years engaqomile nje ezilela uMampintsha. Sengasho ukuthi Dudu ngoba kusho ukuthi kulo 4 years uyobe eyikhumbula indoda yakhe unyaka nonyaka, uyobe kuthi makufika ilanga lendoda yakhe akhumbule yona, akhumbule bonke ubuhle, akhumbule yonke into. Kodwa uma ngabe uyophela u4 years engaqomile ngithi Dudu. Kodwa bengabe ngokuphela u4 years engaqomile ngeke ngize ngisho ukuthi Dudu. Ngeke ngisho Dudu mina. Kodwa mawuyophela u4 years engaqomile eyobuka Mampintsha at least 4 years, hayi nguna phakade, at least 4 years engambathanga nenye indoda ehlonipha uMampintsha, cha ngiyasho nakuBhebs ngithi Dudu. Kodwa uma kuukuthi u4 years uyothi uyophela sekukhonjwa umunye umuntu, angisho ukuthi Dudu. Ngeke ngize ngisho Dudu, phela ngiyona inyoni mina. Angiyona inyoni mina. Kodwa at least 4 years mawuyophela nje kuthi makuphela unyaka enze isikhumbuzo seoyakhe. Kuphela unyaka enze isikhumbuzo, kuphela unyaka enze isikhumbuzo nakumakoti ngiyasho ukuthi Dudu. Ngiyasho. Ngithi Dudu Bhebso Dumo. Makuba njalo. Ngoba kuyihlazo kade ngibuka nje abanye abakhosikazi abafowethu abadlula emhlabeni sathi Dudu kubona.
siyabafica manje abanye akuphele ngisho 2 years sebeqhubha izisu bamithiswe izinyoni ulele umfowethu kobandayo umfazi useqhubha isisu la emhlabeni seqhubha isisu umfowethu ulele lo useqhubha isisu sasimkhalisa kudlula umfowethu namhlanje uqhubha isisu usekhohliwe umfowethu walala ngilimele ngento eyenziwa abantu esisuke sibathanda besifazane bethu sisuke sibathanda at least 4 years then after 4 years ke mfethu nawe phela usemncane usungayicela lonto kumyeni wakho awuvela umuve on kuba nendlela yokucela kumyeni wakho ngoba mawumuva on umfaka empini angafuni ukuyilwa ngoba uzolwa eba nesikhwele ngale nto oyitholayo alwe manje akasalele ngokuphumula ugadile nomfazi wakhe ke manje akithi duduke nami kodwa abantu engineshosho ukuthi abasoze bamjikele noMampintsha ingane yakhe nabantu bakubo ngineshoke lapho ngokunjalo futhi ngiyacela ukuthi abantu bakubo ngoba bekuthi noma kwenzakalani kodwa baka Mampintsha uMampintsha ubeze amfake uma wakhe kulama reality socela ukuba ke manje bangamvaleli uma kaMampintsha angimazi nokumazi la mama loya kodwa ngiyayazi ingane mayivundlile kowesifazane no matter ukuthi lo wesifazane kuvundla ingane kuyena uyihlathi elingakanani kodwa umpanish umuntu ngengane evundle kuyena. You don't make that mistake ba ngoba izulu lalengane likulesi yasisu izulu lalengane likulesi yasisu eyavundla kusona noma ubaba wakhe angadaka utshwala noma angathuka abantu noma ngenzani kodwa igama lithi ubaba wakho uma wakho noma angenzani angahliphizisa igama lithi uma wakho ingane evundle esiswini awumhlukanisi umama nesisu sakhe. Mina ngizojabula nje mangabe ngiyilanga ngithi ngibuka iTV ngibona uma kaMampintsha ngibona uma kaMampintsha ePaul manga kambona uma kaMampintsha ku TV ngeke ngize ngijabule mina shiya ukuthi uyihlathi vele uyihlathi kodwa uyena okwavundla lengane akufaneleke kanjalo ngoba njengoba ngithi mina ushawe isilwane lesilwane simshayile sizothi sisuka sibe sifuna ukumthwebula. Ubona ngani isilwane mase sithwebula? Ubona ngokuthi ngelanga lomuntu engakancwatshwa nokungcwatshwa kusuka umsindo ongalawuleki. Once kwaba nomsindo isilwane siyasondela. Beke kwafika isilwane sasondela. Isuka impilo ke manje ingeke iphinde ibe normal. Beke kwasuka umsindo kufihlwa ngoba lo msindo osuka bengabe kufihlwa umuntu uyadlulela ugcine wenzani ugcina ugweba abantu abangenacala. Mina ngeke ngibhaka kumele ngivikele into enjalo mina ngivikele ngimkhonze kakhulu uBhebsudu ngimkhonze kakhulu uyazi kodwa mina nje engase impela athembise kumyeni wakhe uthi myeni wami ngendlela ebesithandana ngayo ngiyakuthembisa ngizokuzilela impela iminyakana ngeke ngize ngibonakale sengithi yabo sengithi sengiveza isisu sekuthiwa nanga uboyfriend kuthiwa nani ngoba leyo nto yobisilimaza at least 4 years isicelo sami leso lapho ngizothi dudu ke lapho kodwa uma kuukuthi ngeke kuphele ngisho unyaka so sekuthiwa uBhebs usemove on hayi mina ngeke ngithi dudu ngiyoniphatha ngeke ngithi dudu mina abafethu uyabona bakuthungula usedlule emhlabeni kumele kube khona lenkonzo yokubambisana kungashawana ngomqondo ngoba deep down mina njengoKing Bhaka ngiyabona kwenzakaleni lapho ngelinye ilanga futhi mina ngiyokhuluma ukuthi kwenzakalani kodwa ngeke ngikhulume manje ngoba ngilungiselela imingcwabo yonke into kodwa ngizokhuluma futhi mina ngizolwa ukuthi uMampintsha singalokuthi zemthwebule ilwane nginamandla phela mina nginomakhanda khanda ngizolwa beku out yami le
Beke awuthi yami le. Ngizolwa mina. Amandla enginawo ke lawo ke ngizolwa nje ukuthi angalokho uthathwe ebuleka noma ngathiwa kuthiwani akekho umuntu ozosebenza ngoMampintsha. Akekho. Akekho. Hayi akekho. Ay dudu lapho mfana dudu. Vele mina bonke ngibamela kanje. Umehluko oqala bengibamela zingekho izinkundla zokuxhumana. Manje ngibamela ngiyakhuluma la. Ngiyakhuluma. Nawe mfethu ongilalele ngiyokumela ngelinye ilanga nawe. Ngiyokumela. Le ndifuna sibheke kahle. Sibheke kahle. Ukuthi ubani manje ozowivuka nawe. Shongabi lento ubone umuntu obumazi aka uselele umfazi wakho usehamba efuqa isisu esefuqa isisu sesisingaka isisu sibonile kubaculi begospel sabona kubaculi bequiet sabona kubadlali bamabhola sabona kuma actors ifili actor ngena ngalomngwabo wayeza sula inyembezi umakoti kanti umakoti uyazi vele ukuthi ukusula inyembezi vele uneshende eceleni Neshende iceleni. Sibonile ingcwatshu indoda ikhala iningizimu Afrika nomhlaba wonke kanti ikhala nje iningizimu Afrika uma koqwa lo muntu lofile already uneshende. Kwesinye isikhathi ubulawe imithi yeshende. Ngikhuluma ngeke ezike zadlula. Ezike zadlula. I-connection kaBabs noMampintsha bengiyithanda mina afuna uqamba ama bengithanda i-connection yami. Maybe understandani. Aba understandaneke noma esefile kuMampintsha. Esengasekho uMampintsha akaqhubeka uBabsa ama understand umuntu wakhe. Ba understandaneke noma esefile uMampintsha. Bafethu imvamisa yomuntu uma eseshonile akakhulunyelwa. Kugcina ngokuthiwa dudu. Akakhulunyelwa umuntu osuke seshonile. Kusuke sekumuntu oyolahlwa lapha ya. Sometimes abanye bagcina ngomngcwatshwa bangaphinde babhekwe. Mina ke King Bhaka oseshonile uyona impela ke mina ngemkhulumelana. Uyona impela ngemkhulumelana. Mina ke. Uyona impela ngemkhulumelana umuntu osethule. Abanye baze baphusha amapolitika abo nama agenda abo ngomuntu oseshonile baphusha ama agenda abo ngomuntu oseshonile failing to understand ukuthi umuntu meseshonile uba namandla ukwazi ukubona yonke into failing to understand uma nje mina ke bandla ngifihle mina ngithi mina noma kuthiwa uyihlahla engakanani umama kaMampintsha siyafuna ukumbona naye ekhuluma ephefumula ngengane yakhe uma ngabe ngaphefumula umama kaMampintsha mina thina sokhuluma thina sibheke ukuthi ubani lo mvimba ukuthi aphefumule lo mvimbayo ngizokhuluma ngalo muntu ozobe emvimba la public mina onyayayo futhi fokofo baba fokofo ayiyonto encane ukuvundla kwengane 9 months ngisho ubaba wengane akabuza ubuhlungu obuziwa umuntu wesifazane ingane emayivundlile baba ushiye ukuthi uzala umama oyiphuzelayo wazala umama obhemayo wazala umama ovela ekhulumele iqiniso lithi 9 months vundlile 9 months vundlile mina nje King Bhaka mina engasabi lutho ngithi mina ngiyafuna ukumbona ihlathe njalo umama kaMampintsha siyafuna ukumuza ukuphawula kwakhe ngengane yakhe naye simuzwe akumnandi isonto lonke ulokubona abantu abahlukahlukene khuluma bona umzali wengane umuzwe ngoba ngisho ubaba kanayo ipower umama aba nayo
Ha utshela mina uKingBhaka onyanyayo lapho fokofo okusalayo kodwa into engiyikhulumayo iyiqiniso ngoba omama bawa bevuka nezingane obaba besemsebenzini abanye obaba bathathwe abanye omama abanye obaba bathathwe umsebenzi abanye obaba badidiswe izintombi abanye umama awevuka nengane ngoba wazi ubuhlungu ayithwale ngabe eswini mayisidlula ingane asamuza umama ngengane yakhe fuck off, man. Show me looking back. Fuck off, man. Fuck off, man. Fuck off, man. Fuck off, man. Mina nje mangathiwa ngiyafa mina abekho abasekhweni lami abokhuluma mina. Abekho abasekhweni lami abokhuluma. Ngamane ukukhulume abamakhanda nabasenkonzweni engikhonza kuyo ngcono. Ngeke basekhweni lami. Ngeke basekhweni lami. Ngeke. Ngoba ekhweni lami kusemzini. Kusemzini. Mina ke khuluma ngami. Mina ke ngenhlanhla ke futhi angizohamba manje emhlabeni. Mina ngeke mina. Kodwa abanye abantu kuyadedelwana kuba basekhweni kube abasekhaya. Abasekhweni abasekhaya. Kuyadedelwana kwabanye kodwa mina cha. Mina nje kungakhuluma owami unkosikazi aphawuleke owami unkosikazi ke athi awubandla ubaba this kodwa owami unkosikazi kungafanele kuphele 5 years ke ngamuvile on be move on ngashayisha u5 years angayinyela ithende njengenkomo inhlanhla yakhe kowami ukuthi ngeke ngize ngife vele first. I swear. Lale ngokuphumula mfethu Mandla. Lale ngokuphumula baba. Lale ngokuphumula. Ya. Nengoma yakho sizoyithandazela ukuthi into kade uyifisile yenzeke. Ngeke ngeze umunye umuntu ebheda ngoba bayabheda abantu emhlabeni ethi ukhozi akuhlonipha ukuhlukanisa unyaka kuhlukaniswe ngomampintsha. Kuthiwe kuyahlonishwa kanti lento okuhlukanisa unyaka yini kanti ama-award lawana madoda noma ngempela kusuke kukhethwe ingoma ehit kuthiwa abantu abavote awukwazi ukuthi aqhamuka umuntu asho azavuza amathe ethi ukhozi ahloniphe ngoba lapha kune race ejahwa amaciko awu10 ake sithi ukhozi ke selithi hayi ke siyamhlonipha kuMampintsha uyawuhlukanisa kunyaka kuvele ngonyaka uzayo kushona omunye kuyomela aqhubeke namacika avote noma uthi hayi vele sekuyaziwa ukuthi ubani akusavota umuntu akhuluma azavuza amathe bheda kanti into efuna siyisho thina ukuthi siyancenga ukuthi bonke abathandi baMampintsha nabantu abamkhonzile abantu abamzolanayo nabathandi beBig Nazi abavote bavotela ukuthi iBig Nazi win hayi ukuthi ukhozi avele linike iBig Nazi bhamama lithi minani siyamhlonipha ikhona ama-award nemicimbi la kusuke kuhlonishwa khona abantu ngamaqhaza abawabambile ikhona akhona imicimbi kuthiwa siyamhlonipha umuntu hayi kodwa ukuthi kwi-competition kuzothi hayi nonke ke senihluliwe ngoba wangaphumelela kwi-competition uhluliwe manje lo othi akuvesane kuhlonishwe leya muntu ubedelela ngisho ukhozi FM and udelela ngisho uMampintsha uqobo ukuthi akathi mewini award kuvele kuthiwe hayi vele wenzeleliwe ngoba eseshonile kanti cha asifune enzelelwe sincenca abantu ukuthi abavote ukuze ispirit samaMampintsha sik-enjoy ukuwina ngalilana sik-enjoy abavote abantu hayi kodwa ukhozi lenzele sifuna bengabe isiwinile iBig Nazi yawini ingoma kaMampintsha sikwazi ukuyicelebrate leyonto kuthi noma idlala kukwazi ukuhlasimula umzimba ngoba kuzobe kungenzeleliwe kuzobe kuvotiwe hayi lezi zinto ezikhuluma kuse kuvuza amathe zidakwa wena ke umuntu okurace ke nawe ke okutop 10 yokhozi uzoqhubeka kanjani uthi votelwe sekukhona umuntu ovuza amathe wathi akuhlonishwe ikhonto enjalo kona abahlanya abantu ayibahlanya abantu madoda
ngoba ifuna thina sithini sithi balandeli beBig Nas, balandeli baMampintsha, balandeli baBabs Wodumo, balandeli babani akuhlanganweni kwenziweni ake kuvotwe kakhulu ukuhlonipha uMampintsha, asivoteni kakhulu ukuhlonipha uMampintsha, hayi ukuthi ukhozi alivele ithi nansi indondo ukuhlonipha uMampintsha. Othi umuntu bengabe efuna ukuwina ngeminye iminyaka uyovela afuna ukufa ngoba useyazi mawufe competition vele kuzothi uwinile, useyovela abona umuntu uthi ngiyahlulwa athi ngcono ngiyifise, uyabona athi ngcono ngiyifise uqalele nje bakuthiwa 30 kuthiwa hawu ubantu bani ususedlulile emhlabeni, kuthiwe 1 kuthiwa hayi bengadlulile uvukile befuna ukuwina. Hayi suka babheda labantu abavesane bazohlanyela la baze bavuza amathi umuntu ekhuluma into engayenzi sense, ayenzi sense. And nalo ukhozi FM funa amaqhamuka into enjalo, funa nikwazi nje ukukhipha istatement nalo ukuthi thina as ukhozi siyazwelana nomndeni wakamaphumulo, kodwa icompetition ayihlangani ngoba kunamaciko anominatiwe nawo, ayihlangani. Ikhona eminye imicimbi eyokwenziwa eyohlonipha amaciko ngeqhaza lawo alibambile. Funa kwazi ukukhipha istatement nokhozi lungavele lithule nje ngoba abantu ngempela bazoba confused. Isiyawina ingoma ngamavoti abantu sekuthi hayi kwenzeleliwe, kanti deep down nakwenzela langa abantu bavote ngoba bezwelana neBig Nas noMampintsha. Khuluma mina uKing Bhaka manje. Mangafuni ukungizwa, hayi mangafuni ukungizwa nje befowofo anandaba mina mfethu. Anandaba. Kodwa ukusalayo mase ngishila into funeka yenzeke. Funeka yenzeke. Funeka yenzeke. Bona nje otira bazokhankasa kanjani? Uthi uyakhankasa thiwe vele nizowina kanjani? Hayi suka. Ayisuka ukhozi alirani competition, abantu abavote ngokuyimisela bevotelana bevotela ukuthi uMampintsha wini. Mayisewinile uMampintsha kuzobongwa abantu, ukhozi lumile kuma principles. Ixole bandla angikwazi ungayithinti le ndaba le, angikwazi ungayithinti le ndaba, and mangiyithinta ifuna ngiyithinte kanje, ngiyithinte kanje, angikwazi ungayithinti, ifuna ngiyithinte kanje. Sonke sithintekile futhi ekuthiwa mina ngezwa lento imshaya before aye esibhedlela ngangizoyilwa liyambi, ngangizoyilwa, kodwa phela isela mase lifikile lenza izabazalo ukuthi lifune ukufeza inhloso zalo, kodwa ngangizoyilwa, ngeke ngididiswe isilwane. NgoKing Bhaka level 7 nginkosi emhlabeni ngindodana emazulwini, inkosi emhlabeni angizoyilwa mina. Awungeni omakhandakanda angabe kuyadlala, and ngifuna unikeza iassurance kubo bonke abantu abanamakhandakanda. Nine nomakhandakanda la nikhona niyangizwa ngithini, ngiyaniqinisa lento yokuthi nivusane nithakatheke isisetshenziwe, ngeke nithakatheke, ngeke nishawe yilwane unomakhandakanda, ngeke ushawe isilwane nomakhandakanda. Ngiyakuthembisa lapho ngoba yonke isisetshenziwe kulamafutha kamakhandakanda. Ingakho mawuthola thiwe gijima uye edamini qala, noma gijima uye olwandle, noma gijima uye empophomeni, noma gijima uye emfuleni ohambayo, gijima kusuke sekusetshenzwa vese lapho, kuvinjwa zonke izinto zamaspirit noma ziqhama ngayiphi engene azikwazi ukuthinta ngoba ngikwazi ukuyibona impi iza, kwazi ukuyibona impi iza. Angikho right nje bafethu ukuthi sise KZN kungavele kushayeka amaciko nje, kushayeka amaciko ibhadi ukuthi akuxhunywananga lishayeka. Hayi ngikhona KZN thiwe kuneciko evesane lishayeke, ngikhona. Hayi ngeke, hayi ngeke. Ngizofuna abantu ngempela ngiqinisekise ukuthi ngempela
impela nje funa ngenza iplan izinga lokuxhumana funa libe phezulu funa libe phezulu funa libe phezulu i-connection ya Babs no Mampintsha bebethandana ngayo iyangichaza yabo bebe understandana ngawabukela amavideo abo bethandana ngawabuka amavideo abo bexabana ngawabuka amavideo bekhavana ngawabuka amavideo futhi ipublic beyidayisa bayalobala bathi besuka bathi besingalwi bukile i-connection yabo mina ibingichaza ingangithi mina uBabs ngiyafuna nje ukuthi ibe khona iminyaka impela emile yabo ukuthi uzobenzani ke ngemuva asazi kodwa asifuni ngelinye ilanga kuthiwe nanga uboyfriend kaBabs noma sekuthiwa nanga uBabs ukhulelwe ungakapheli ngisho 4 years kodwa ukuthi uzezelana emakhoneni laba khona ngengqondo yakhe ngeke phela umuntu wahamba umbheka kodwa sifuna into ezobukwa yizwe ngoba bekade i-connection yabo yabo kuyalungiswa ke la ebukhosini madoda kuyalungiswa kulungisela umhla ka-31 December la khona kuzobe kumnandi kakhulu la khona kuzobe kunama actors la khona kuzobe kunabaculi la ngizobe ngisebenza ngomakhandakhanda ngezinga eliphezulu nomuntu ongenawo akofika uyofika uthole ngawo umhla ka-31 December kusukela ngo10 nje ekseni koze kulamule u12 ebusuku la khona abantu bebona into aze bayibona ukuthi iyakwazi ukwenzeka emhlabeni yilabo vuma khona abantu abaningi bathi ayingeke inkosi ngampela nabaqala ukufika bazobe khona nje zonke indlela abantu abasuka ama-profits ngokuhlukahlukana abasuka kuphi nakuphi abasuka kwi-KZN yonke ungayicabanga wena kuyizonke indlela 31 December ziza la enumber 44 Rocky Ridge Road mawufuna inamba 0798130260 angixaka umuntu athe King Bhaka uyayisheshisa inamba angiphela uyakwazi nje na ukureverse mangayizwanga ureverse wena ungareverse naka 20 ule ureversile nje ureverse okay ake ngiba accommodate labo ke abathi yasheshisa 0798130260 namba kamakhandakhanda ke leyo suka madoda kumfaka amakhandakhanda indlondle namakhanda amabili elisithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje hayi soyimonitor le ndaba kaMampintsha soyimonitor ngendlela yami ngeke ngizwe ngomuntu ngizoyimonitor mina as long as bengabe rest in peace ngizoyimonitor mina kodwa uBabs angavalelwa ngaphandle ubaba kaMampintsha angavalelwa ngaphandle uma kaMampintsha angavalelwa ngaphandle ama main character lawo la ama main character ngoba ekuthiwa bekudlula uBabs besothi ubaba kaBabs angavalelwa ngaphandle besothi uma kaBabs angavalelwa besothi uMampintsha futhi angavalelwa kodwa baka Mampintsha kulungile bebezovalelwa ngoba bakhona baka Babs nje besuke zinjalo yabo awukho umndeni ongenazi inkinga kodwa inkinga zemndeni mase ziya kwi-public ziyakhavwa bese kwenziwa right King Bhaka mina baba King Bhaka othi kuyinkunzi umthakathi aka atry kumthakatha thakatha mina mawuthanda ubone othi uyinkunzi yokuthandaza ake ungithandazele phela uthi King Bhaka bhubhe sibone awungithandazele nje ake ungiqalekise nje ukuthi ngiyaqalekisa King Bhaka sibone ukuthi kuzokwenzakala sibone asibone cha uma ngabe ke ngolosithathu olizayo ulive wami ngobe ngikhuluma ngo-DJ Tira ngobe ngiveza yonke into ngobe ngikhuluma ngo-DJ Tira ku-live wami wangolosithathu ningikhumbuze khona nje amaqinise engifuna ukwabeka nje ku-DJ Tira akekho phela umuntu esingakhuluma ngaye thina akekho ngizobe ngikhuluma ngo-DJ Tira nje ngelanga ngolosithathu olizayo ngikhuluma ngaye
Kwenzakalani ngo DJ Tira, bathi abaculi uyabavalela u DJ Tira, abanjani abaphuphayo bathi bathakatha u DJ Tira. Ngizobe ngikhuluma nje ngo DJ Tira nje ngesonto elizayo. Mina ngizobe ngikhuluma ngayo. Akekho umuntu engakhuluma ngayo mina ngakhuluma ngenkosi mina uNyasi, ngakhuluma ngenkosi uMisizulu, ngakhuluma ngopresident Ramaphosa ngathi uzobuya, ngakhuluma ngomsholozi ngathi akayo into yokudlala, ngakhuluma ngomseliku, ngakhuluma ngomamkhize Mpisana, ngiyakhuluma mina futhi akayikho into ezothiwa ngiyavalwa, ngizokhuluma ngo DJ Tira. Umehluko ngizobe ngikhuluma izinto ezibezithe ukuqina ku DJ Tira. Akufihlwe nje kuqedwe unyaka baba ucelebrate enziwa ama-event ngolosithathu ngoba ngifuna ngikhuluma kuthiwe ngiphazamisile. Cha, akwenziwe konke kudlule, kodwa nje ngiyokhuluma ngo DJ Tira mina. King Bhaka ke lo sengishilo. Ngiyokhuluma DJ Tira. Abaculi bebekhala benza yonke into ngo DJ Tira, abanye bemncoma, abanye bekhala ngaye, abanye baphuphile, abanye bazophupha, abanye banjani bathi baphusha. Ngizobe ngikhuluma ngo DJ Tira. Ya mina ngisho bengikhuluma ngayo. Sengimcheke ngathola ngisho nongaphansi konyawo, sengicheke ngayo yonke indlela ngathola nongaphansi konyawo. Ngizobe ngikhuluma ngayo ngolosithathu olizayo. Okwamanje 31 December kuzobe kuphelelwe la. Ngizobe ngizosebenza, ngiyasebenza from 10 to 6, from 6 kuya ku 12 ibrayi. Ngobe ngisebenza ngomakhandakanda, obebila amanzi ale bukhosini, obenza kanje, ngobe ngisebenza, ngobe gqoko white tepu. Ngifuna babona abantu ukuthi angiyonto yokudlala mina. Ngobe ngisebenza mina. Ngobe ngisebenza, ngobe kujule kakhulu. Bayazi ke ababekhona masekusetshenzwa ukuthi iviki isimo siyashintsha neweather iyashintsha iguquka masekusebenza mina. Ngobe ngisebenza mina. 31 kodwa from 6 hayi kobe kuyibrayi bandla. Abanye ngiyazi bofika nokhula box babo. Anoba phatha okhula box, yabona, anoba phatha okhula box beni bafowethu ngeke ngize nginifihlele ngoba you are responsible, I know you. Awofaka ebhuthini okhula box wakho, mawufika ngaphakathi la 6 o'clock uyaqala ukukhipha box, but during the day kuzobe nje kumnandi, kunabaculi begospel, ngisebenza mina kunjeya. From 6 uyawukhipha okhula box going upward. Ngene ungasatshiswa ukuthi kusebukhosini ungena nokhula box wakho, ungasatshiswa ile yonto. Ongena phana ngiyoniphatha mina. Ubani ungaboni festive, bangaboni festive, ongena nokhula box wakho. Kusho mina ongena. Kobe njena kunama sections la ngaphakathi. Ngeke nje mina ngizi ngithi wozobhoreka la, cha ngeke ubhoreke mina. Yakubhoreke. Papa yini ngicela ukuvalelisa.